Kings chapter 8 verse number 27. Amakhosi okuqala esahluko sika 8 verse number 27, 28, 29 and 30. Amakhosi okuqala esahluko sika 8 verse number 27, 28, 29. Thank you, Lord. First Kings chapter 8 verse number 27, 28. Oh Jesus, hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord. Verse 27. Noma hlala basintana noma yeke imali mhlawumbe uzokala. Oh for ilokhu zana for i-media team is fine, you can use mine. Verse 27. Kepha uNkulunkulu uyakuhlala ngempela yini emhlabeni na? Ngisho izulu nezulu lamazulu alinakumumumatha pho. Ibiyini ke lendlu encane engiyakhileyo na? Mawulalele umkhuleko wenceku yakho nokunxusa kwayo. Simakade uNkulunkulu wami, kuzwe ukukhala nokukhuleka inceku yakho ekhuleka phambi kwakho namuhla. Ukuba amehlo akho ayibheke lendlu ebusuku nemini. Indawo owathi ngayo igama lami liyakuba khona lapho, ukuze ulalele umkhuleko inceku yakho eya ukukhuleka ibhekene nale ndawo. Verse number 30 sakhuluma ngayo. Phindela verse number 30 silale so verse 30 bazalwane. Verse number 30. Khula bahaya. Ukulalele ukunxusa kwenceku yakho nokwabantu bakho uIsrayeli abaya kukukhuleka bekule ndawo. Kuzwe usendaweni yakho ohlala kuyo ezulwini, nalapho ususwile uthethelele. Masikho samakhaya. Amen. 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 Siyazithobisa uyakwazi baba ukudinga umuthi wonkulunkulu sibisile ngayo. Nalo lonke ibandla lakho likhamisile manje, khuluma wena. Jesus name. Amen. Kule
ixesha ngenkulu inhlonipho. Cela sonke sishayele upostoli ukhanyile sime ngezinyawo sishayele umuntu kaNkulunkulu uchairperson wethu isandla. Ngiyakubingelela umuntu kaNkulunkulu okuwena osibizile lapha uhlangene leadership lakho eniphethe nalo umsebenzi wakaDukuza. Siyabela kakhulu ukuthi manje sinqomo necabange amagama ethu. Ngiyabonga umuntu kaNkulunkulu nomndeni wakho wegazi mawukhona ukusupportile namhlanje. Kunamazwi ngihlala ngiwasho bethi uma ugcobo noma uhambo lomfundi sesevuthiwe semdala emsebenzini wenkosi, uNkulunkulu menzela umusa ukuba ingane zakubo zegazi zonke noma once a month zidrive imoto zizosonda noma zizobheka ingane yakwabo. Usuke sewuvuthiwe ibandla lakho seli-strong lapho noma kuthiwa bekhonze Faith Mission noma e-Assemblies of God noma emaromini, kodwa badrive amatekisi nemoto bezobheka ingane yakwabo ngoba abantu balini bafike bathanda uNkulunkulu bese bethanda wena. Uma ibandla lakho selino 30% wengane zakwenu ezikuzalayo noma ozalwa nazo noma ukhazi makho noma umsala suke sekukhumbule uNkulunkulu ngoba uhambo lwakho luvutha lushisa lobizo lugcwele abantu abangezona izihlobo zabo bayasusa inhliziyo kuwe. Masingayeza scripture lalo kwathi uhambo lunzima. Jesus himself exhaza igazi ephela umoya engasakwazi ukuhamba. Lithi wathi memile wathi mebuka kuyo yonke audience ekade iphe isinkwa nenhlanzi akade yenzela izimangalise impela izandisinda. Wathi mexhaza igazi ephasi kwesiphambano uthi wakhona ivesi ayikhotha ejwayele ukuhlula befundisa abaningi nabantu abaningi amazwi ayisikhombisa lethi mama ebheka indodana ebheka umama. Bagcina besho into engekho right. Lelo vesi lisho into esisimple, alisho yonke lelo bazalwane masibhekane, alisho yonke lelo. Ivesi lithi mama bheka indodana kwenze kanje. Jesu wathi mexhasa igazi ephasi kwesiphambano nabafundi abakhipha okudobeni babengekho, babevale endlini bethi akavukanga. Kodwa wathi methu uvusa ikhanda umpostoli uNxumalo uthi wathi methu ubheka phasi kwesiphambano ufica ingane yakwabo uJohane. Wathi methu uyafika ngapha ufica unina uMaria bonke abantu bengasekho, kodwa wathi methu uyabuka lapha phasi kwesiphambano manizwa ethi mama ebheka indodana wayeqonda ukuthi ma sengiyahamba. Wabheka noJohane wathi Johane sengiyahamba. Johane ngoba mina kade ngiyi-umbrella yenonke, wena Johane uzungigadele umama nawe ma uzungigadele udodana. Lisho dala ivesi cela ubuza umbuzo exhaza igazi babeyiphi bonke ababona izimangalisi babengekho. Ungababona bonke beyi-mega church mhla wenza iskandali bahambe ngathi batshenele, kodwa ingane zakini zima nawe zithi lo munje one of the greatest giant la in KZN and Joburg all over. Cemile khona indoda edumile manje inama-mega church umhlaba wonke, yafikelwa istorm esinzima iphethe i-mega church eZululand, lahamba lonke ibandla lakho phela lathi tu abazali. Please ngicela nilale members lami nihleke makuhlekisa ningahleki noma ngahleki, concentrate no into ene-crisis eyenza amabandla asindisiwe. uNkulunkulu silethi kunento eziningi uNkulunkulu akade ezenzile. uNkulunkulu udiliswe thina siyakuthanda ukudlala. Ngisho kuma-movement wonke lawo 626 abazali bahamba baspende upetrol babo nemoto zabo nesikhathi sabo bonke beyodlala, baphume bonke kade bedlala ibhola, kade bodlala i-Chiefs ne-Pirates noma i-AFCON. Ababandla asindisiwe asaba nje super ababandla asindisiwe agcwele i-fashion ne-style. Ababandla asindisiwe wonke nje a-too casual, angadansa ku-2 hours athandaza u-1 minute and they don't care. Abazali basindisiwe baphuphile, i-COVID yabangcwala bephila, bagcwele amabandla, kodwa amabandla abaphendule i-social gathering. Ukuthiwa le ndoda yathi sokuphele konke balahamba lonke ibandla bafika umngayo kufanele ayilahle le ndoda ngoba kuba nesikandalo esisensitive.
thunga wesethuza noma kunje I still love you, I will stay with you. Kuthiwa wambeka esifubeni le ndoda kuthiwa yayisizile ukudla u-21 days we-fasting. Kuthiwa bezwa abafowabo abangasonto ukuthi izile ukudla yehle nje emzimbeni ngoba ibandla liphelisele nomkawo nabantwana. Kuthiwa umfowabo wasuka kude weza kumfowabo wafika wacela impuphu namanzi abilayo wabilisa impuphu wayesegoqoza kwayiphalishe manzi wathi mntakama ayihla break le fasting noma amakhola kuthiwa lo abhuti wafika layitha ugwayi wawubhema phambi kwencebe yakwabo wayeseshamazwi wethi mntakama noma bonke bekulahlile kodwa sikhohlwanga thina endlakile ukuthi wena umuntu kaNkulunkulu. Namhlanje leyo ndoda yavuswa umfowabo ongasonti. Yiswela amandla futhi okuyeza biblical ukuthi ubani owafihla ingceki zikaNkulunkulu zohloliswa isifebe uRahabi. Ongcwele bonke abayivulanga imizi yabo kodwa yavula uNondindo. Uthi uNondindo amaningi mama senifika nizoqeda izwe ningayiqedi izwe kababa. Umizwe lenkosi malibhala kumancwadi amaHebrew lonke befundisi ningayivali intshumayelo ningamkhothanga lo mama. uNondindo wabizwa ngeqhawe lenkolo ngoba wafihla ingceki. Hayi. Bengenza introduction yami ucele wonke umndeni ukuthi nina nonke ninamagcotsho bakini kufike nizobheka ingane yakwenu isonde nani icule nani. The senior men Zwide nomama uZwide abaholi abakhulu balapha kwaDukuza siyasalutha abafowethu kuletha indawo. Abantu abafundisa abamnyama bahlalelana babenikezana umsebenzi kaNkulunkulu banikezana ngathi politics dedela kodwa isibhamu singasho noma yini. Sibonga uNkulunkulu ukuthi manizala abagcotshwa abanye ngizule futhi kwa loba mbatho nabangaphambi siyakujabulela siyabonga lokho ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uhambe ngokuthula isifezeke inhloso kaNkulunkulu. Nonke abagcotshwa senior pastors omama pastors abafundisi be-age yethu nababizwa uNkulunkulu bonke abasuke eduze nakude amabandla wonke zonke izigaba enisebenza ngazo zama-movement enu noma zomsebenzi wenu enwenza lapha izikhundla ngezikhundla nonke nje abafowethu worship team abasigadele emuva nakade bebengelela bebongwa ngengimcede baza ngokusikhathi sincane ufuna siphuthume ku-12 o'clock sikhuleke. Ngiyanibingelela nonke bafowethu. Ngijabule kakhulu mangiya lapha umnyango ngibona abantu ekade ngabagcina ngihlala kakhulu kule ndawo shini apostoli ukuzana ukhanyeni ngihlala kakhulu le ndawo bona bayila ezitulweni abantu babona kahle mase siphuma la emnyango siyajabula kakhulu nje mangibabona nje abanye nalo la kuthanga dokukhuluma ngayo la lo sasilala nabo la ngisashumela kula esibheka sibonga abazangihle kohlengayo ukuthi avuma ngunyela lethu balishela. Cha ningivele inhliziyo ngizolethu namabandla umuntu osophethe amabandla ahlukene ngesigaba ngendlela akhonza ngayo mhlawumbe ukusiza mindset. uNkulunkulu asikhumbule thina abantu abamnyama njalo uma siqoqela emngcwabeni esiqoqela emshadweni esiqoqela edendini esiqoqela kwinkonzo lezokuhlukanisa unyaka besiqoqela uconference azasikhumbule uNkulunkulu azasenzela uNkulunkulu ukumusa uNkulunkulu thina abantu abamnyama ayisuse lento esakhuliswa ngayo kubandlululana. Inkonzo izisinde engazi ukuthi kukhona iselesele ukuthi uyikhuphula ingayindawo kanti abantu bafike nama-titles abo bafike nama-local churches abo bafike ne-religion engathi uNkulunkulu angasisiza ukuthi menza le dimension sonke simlandele. Ngicela sikhulume ngaleli vesi bese siyakhuleka ukuze ngingadonsi kalukhuzana. Ngiyacela fundisa uNtuli ngelimikela abantu nonkosikazi wakho ekuyimona engihamba nabo esobeya nabo le emuva yabo ngicela ungichiphele isikhathi sami lapho 10 to 12 khona ngizokwazi ukungena kule dimension ye-closure yethu. Ngicela sibheke abazungu bakho la ngihamba khona apostoli ukhana ngisabathengi ngithi umoya ongcwele ukuthi leli verse leli ngiyawukhuluma uNkulunkulu walemvula ngiyolukhuluma ngilikhulume nangonyaka zangu bengijima nalo ubuhlaba wonke leli verse. Uma usuyi-giant, uma usuvuthiwe, uma usukhulile, uma usuphila laphayana uyakwazi ukushumayela ivesi eyodwa for 10 years usuke usuvuthiwe. Uma useyingane enkosini uyagxuma kule Sunday ulazi kule Sunday landelayo uma usuvuthwa uba consistent until uzwabona ama-result. Please abathe ngiyayicima lento kuthiwa kunendoda
okuthiwa uDavide ekade inengcebo inemali eningi. Kuthiwa le ndoda yasicabanga ukwakhela uNkulunkulu indlu. Uma uDavide ethi uyaqala ukwakha le ndlu evumelene noNkulunkulu, wathi uNkulunkulu ngeke uyakhe ngoba izandla zakho zigcwele igazi. Ngicela mfowethu bakhanibheka phana ngoba izandla zakho zigcwele igazi. Kodwa yokwakhiwa indodana yakho uSolomon, uDavide wayesegqiba yonke ingcebo eyigqibela indodana yakho uNkulunkulu wangamvumela ukubakha indlu. Kuthi uSolomon yena wathatha imali kayise wahamba ifoundation wayesakhe nhle indlu enkulu ekade ine mission house. Kuthiwa wathi mayiqeda indlu le ene mission house, kuthiwa wayesekhuleka wakhoda le vesi indlenhle masiphelile. Kuthiwa waguqa ku-M kungekho umuntu wathi ngimile uNkulunkulu kulendlu. Amehlo akhe wavulekule kulendlu engiyakhile. Abese khotha khonline ukhotha ufunda umntanami. Uthi wena ophendula imithandazo kaBaba uDavide. Ngiyakhuleka manje kulendlu kuba bonke abantu abongena kulendlu. Mabekhuleka wena uNkulunkulu obezwa. Wena uNkulunkulu obaphendula. Wena uNkulunkulu bese ubathethelela. Awusanibona lesonto nibazalwane bami. Yasiphinda le statement sami uma kushumayela uSV anubatshela abantu abami akubhekwa phasi makushumayela mina. And you don't pray masekushumayela mina. And you don't chat makushumayela mina. If uhlwe lokho hamba uhlale emotweni noma ubhekeze ngokuhlala batshela kanjalo abantu sizophoswa thina izinto ezinkulu uThixo afuna ukuzenza. Yasiphinda le statement sami le nto ifananise nokuvuma ukuhlala kumuntu ongasakhonzi. Yabona ukuhlala esitulini uhlale nomzalwane especially labazalwane abathanda ukuhamba kakhulu ama-movement labahluphayo badlala noma kungadlali baqhukuluza inkonzi ku-high note baze bokhomba umshumayelo emehlweni. Come on befuna ukudlala abafuna abantu ukukhonza. Ngisho pastor abanamhlanje abakhonzi bathanda ukudlala badlala bedrayiva imoto bekude baze baquluse bameka nje bebuka umuntu umgcothi emehlweni. Akukho wrong kodwa ubabona ukuthi abanye abakhonzi benza umdlalo omuhle ngathi isikeshi. Ngishula le nto ufinyela kanjani kulesikhathi esincane. Ngizobazela bami ngisho enkonzweni kuyiqaphele indlela yokuhlala khona enindoda okuthiwa yahlala eduze kwe-window uphole eshumela isikhathi eside lemashumali i-awaleni lethu abazona abacikwa yilona bese behambe enkonzweni isashumayela. Uphoto washumela wadonsa bani indoda ihlele eduze kwe-windi yatshekisa ikhanda yayihlele kwi-position wrong yawa. Kodwa abantu abaningi abaphelele bafile kodwa bayakhonza bahlala eduze kwabantu abarong. Okufana nseni ushada umuntu orong impilo yakho iyoba imizana. Okufana nsefu nokujoyina amagruphi abantu abarong impilo yakho iyoba imess. Okufana nseni kuba noshomu nasebandleni uzwayena abantu wawungena ukuphila uphuza ufile. Ngoba ebandleni khona abantu ufuna bakhulekelwe make bazwana nosibani ngoba bonke abazwana naye abaphile. Kodwa abazwana abawuphoyizini ebandleni othandaza kabi mawubona umuntu ezoba usize ebandleni ukuthi makazwana usisibani noma mbani nobhuti bani bafika abantu ababegcwele amandla bezokhonza bazwana nomuntu oyisicima mlo ngoba khona abazwana kade balotha kodwa bahambe babandleni. Angikho lapho lithi iBhayibheli wathi mayithandaza wathi mabengena obezwa bese ubaphendula bese ubathethela wathi amen. Ithi izwi lenkosi uma kumbiwa kule vesi uDigwa kuthiwa waqhamuka inkazimulo yagijima yaze yakapaka ngamawindi yaphuma le nkazimulo yakapakela phezu kwe-mission house. Kuthiwa yonke le ndlu yayineglory le ndlu yakho uNkulunkulu yakho uSolomoni yaze yafika kwi-mission house. Lithi wathi methi amen kwasuka amadoda izimpunga izimpandla soft into lamancane ngokutshela sibasikile fana umbeze le think you know man kuthiwa ke bafowethu bagcotshwa bamkuthiwa wathi meguqe eqedile wayeseyivula lendlu wathi methi amen kwaqhamuka izizumbulu zabantu indodla zabantu izinkumbulo zize kulendlu. Kuthiwa yaloda yathi phama igcwele amadoda nabesifazane impunga nezimpandla engazange spend u10,000 engazange spend u20,000 engazange spend u80,000 ebiza obaba usikhali ebiza obaba umbuyazeba ebiza obaba uluphuza nakusubanibani obaba urahulela. Kuthiwa nje le ndoda yaguqa ngamadolo umthandazo
wangaya esikhwameni sebandla uba kuyokhokhelwa ama-guest speaker, kodwa umthandazo wangqongqoza emizini yabantu kade kungekho muntu. Awusanibona nesontweni? Angazi mina ngizwa nasemama kuthiwa le ndoda ayimisanga i-open air, le ndoda ayimisanga imvuselo, kuthiwa yaguqa ngamadolo yathi bonke Nkosi abongena kulendlu mabekhuleka hobeswa besubaphendula besubathetheleza fika indodla. Kuthiwa laba abantu abafika kuleya ndlu bafike bakhuleka lithi bathola ama-promotions, bathola izikhundla ezinkulu empilweni. Abanye baba ama-leaders, abanye bahamba bophatha izizwe kade bengene bengasilutho. Kuthiwa bathi mabekhuleka bonke bathola iy'mpendulo emthandazweni yabo zisuselwa emthandazweni othe mabengena hobesu besubaphendula besubathethelela. Kuthiwa abafowethu ukhabazela uNkulunkulu wabezwa wabaphendula wayesebathethelela. Kuthiwa bathi masebeqala bethandaza bethola izinto kanti abazi ukuthi bathandaza phezu komthandazo womuntu owathandaza. Awusele ngizulele ukuyabonga. Any grace yaseStenga nengahlala khona iminyaka, any grace yabantu baseStenga engiyazi kudala yakhonzwe Stenga. Abantu baseStenga inhliziyo yabo emtiki yamthanda uNkulunkulu. Yabona ukudidisela lokubili okuthanda. Mina ngiyazazi imvuselo ezikhulu eziba lapha kuyakhonzwa Stenga. Abantwana bakaNkulunkulu amabandla wonke kuyakhonzwa kule minyaka eminingi yazi. Uthi umbhali bakhuleka phezu kwemthandazo basebezincoma kanti khona owathandaza. Manje ngiphindele bafowethu kubuhlungu ukusonta ebandleni lendoda engazange ithandaze. Kubuhlungu ukhonza ebandleni nomkamfundisi ongazange athandaze. Ingenza amabandla amaningi nje uNkulunkulu awagrace abefundisi basaba ukuzisho lemfihlo. Yonke indoda kaNkulunkulu ebiziwe inenxiwa layo, inentaba yayo, inomdede wayo, ineflat layo, inephesheya layo. La ithatha iBhayibheli noma i-iPad ya noma i-laptop iyohlala noma 4 days ithi Nkosi mabengena kulendlu kuthiwa ngihole. Awukodwa banisekhona wonke abafowethu akusela amandla ukuthi sithandaza phezu kwemthandazo yathandazwa. Iyo ukhoze ebandleni ethi umfundisi alimfuni ngoba khona imithandazo yomuntu kaNkulunkulu. Ukuze noma ekuseni ukuthi izinto zikunethile ungazange uthandaze kodwa kusukuma i-standby. I-standby imthandazo kapastor wakho awusanibona lesontweni. Nakhona nalobhuti lobazali bami okuthiwa uSolomoni manimuzwe ethandaza uthi wena baba uNkulunkulu ophendula imthandazo kababa. Okushuthi uSolomoni naye uphendulwa nje ngoba uthandaza phezu kwemthandazo kayise. Kube nginamandla bengizomemezela siyangithi noma siyaphila khona abathandaza. Thina abantu abamnyama siyazi sasihamba uSunday school nogogo abafaka amaphinifa namantsetse bafika baguqe esontweni bathi uzele ungena indlu ebaRomini noma ke-Fetmish noma ke-Weseli noma ke-Independent noma isezayoni noma kuliphi ibandla uthi uhamba nogogo wakho athi besho laphana uvele uzele umncane alokeshila ugogo ethi esiswini sami engathi ngazala abantwana abanesibusiso salalela sibancane ko-Sunday school sihamba nogogo bethu sihamba nomkhulu noma siyaphila ngokwezinto kade safa kodwa sisokuthi khona abathandaza. Awukethela izandla esontweni bafowethu. Engathi uNkulunkulu oStenga ngavusa abazali abathandazayo. Engathi uNkulunkulu kaDuza ngavusa amakhosikazi athandazayo. Asithele ukuhlehla kancane uDavide uthi wena baba uphendula imthandazo kababa uDavide. Usho uDavide wenza wisdom wafika uyabeka ingcebo wabeka imali eningi wengasayikhohlwa imthandazo. Uyavuma senisele nina uDavide wenza wisdom
wabeka imali eningi wakha indlu kaNkulunkulu kodwa nasenganeni yakhe wangayilahla imthandazo. Izwana ingane mphostoli Nxumalo, le ngane iphethe ingcebo yonke uSolomon azangalambi. Unalowo wayene wisdom. Nakhona wathi makuthiwa ucela imali, ucela umnotho, wangawucela umnotho wathi mina ngicela ukuhlakanipha. Awulikhona kodwa bazalwane bami, awukodwa ngimemeze namhlanje ngathi sonke singanokuhlakanipha ngo-2026. Ngathi zonke siathendele khona le nkonzo ngathi singazokuhlakanipha. Hayi ukuhlakanipha wakwaZuma wakamkhizi ozalwe nako, engathi ngehla ukuhlakanipha from above. Hayi bakosithola, hayi bakoNxumalo, hayi bakoswidi, hayi bakomkhetho, engathi ngehla ukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu okuvala amabhadi nokhondola. Thandase uDavide wenza iwisdom. uDavide wenza iwisdom wabeka imali, wayesebeka imthandazo. Imthandazo wayibekela na ukuze amandla emali mayephela. Kanti imthandazo ayifi futhi imthandazo ayiboli. Sengizwile mina ndakakhanyile cela ungiza sehlukaneni. Le ndoda yenza iwisdom, yabeka ingcebo, yayisibeka nemthandazo. Saze saziqeda ingane zethu thina esisinisiwe, saze sababulala abantwana bethu. Yabona abantwana bethu bonke bafunde ezikoleni ezibizayo, bonke bagqoka amatekisi ngawagqokanga wathini, baphethe ama-iPhone angaphezu kwawethu, ebankameleni abo banama-TV amakhulu. Abantwana bethu bafunda ezikoleni ezinengcebo, namne banamakhadi asebhenki, kodwa khona iphutha esilenzile. Thina mosinisiwe noma thina abantwana bakaNkulunkulu sonke esisondayo, safika kuNkulunkulu sonke sihlupheke, wasipha ingcebo zabusa, senza iphutha saxosha uNkulunkulu wasipha lezinto, samgcina kuthina abantwana bethu bamuzwa ngendaba. Ngiyaphinda futhi bazonazo mina ngizwa yini, thina bonke abantu abasontayo abadala ingane zethu zazikhiyela ngaphandle. Sonke ingane zethu masiye enkonzweni ziyingidi. Sithe masiba nabo konke sabenza amaqanda, yiko mhla sigula zonke ingane zethu zobe sisenyangeni. Sofa sigqatshiwe, sofa sinentambo esinqeni, sofa sinuka impepho, sofa sinuka amadimoni, ngoba ingane zethu azimazi uNkulunkulu kababa nomama. Engathi ngamembezela namhlanje ngithi khona iphutha esilenzile. Masiye enkonzweni ithi incane ino-16 igolozele, ino-14 igolozele. Uthi umbuzo wayabani nomuzi ngoba lezingane namafoni abizayo eziwaphathayo, le TV eziyibukayo, lamateku, lezikipa ezinamagama, lezikipa ezifana namabhande, lamasokisi lawa, lamamohe ababagundayo kade kungekho. Kodwa salula izandla sathi wena Nkosi uphethe igolide nesiliva, asizange sikuthenge ngenxa yemali, sakuthengela imthandazo. Awu liyavuma kanizwa abantu basesitenga. Mina ngiyamemeza namhlanje, akekho onomuzi omkhulu owawuthenga ngoba efundile. Baningi ababe nemali njenganabo banele bathumele esitenga. Ingane zethu uzomuzwa ngendaba uNkulunkulu. Namhlanje isigqiba zisimboze ngezikhumba. Sithi uhambe kahle zobe sihola ngamahlahla ngoba sizivalelile. Futhi aphinde senze into ewesi, sashiya ezethu emakhaya sazolwa nezingaphakathi. Vele kusuka umama omdala exabe ingane zakwakhe ezingasonta, abantu abasha ungazi ufunani wekonke endabeni zabantu abasha. Aphelile ababantu iyuda yikho babangithwalisa ngoba bakhasha u-80% eyuthi uke majoyintini we-80% wathi zonke isonto ngoba kwasukuma abantu bezofakaza inyakanyaka bexosha abantu. Obona nzima abafundisi ukuthi ingane zabafundisi azilifuni isonto ngoba ngoku 80% abafundisi abantu abamnyama awuzange usithole kahle isikole. Kuvele kuzodwa
kugcwala omama nosisi namadoda ethi azothandaza iy'ngane zilahlekelwe ikamelo lazo, zikhishwe ekameleni lazo zolala esipontshini noma kosofa kubo, abazalwane bembomboza la ufunani uzophazamisa ingane zakamgcotsho. Omunye afike ekuseni ngo-5 akuthi uNkulunkulu ukuthi akazothandaza, avuse iy'ngane zabazalwane zivuke ziqhaqhazela, namhlanje ziyalizonda isonto. Ezinye iy'ngane kupheka kahle makuza abazalwane kodwa zona zidla usisi. Futhi abagcotshwa abaningi noma umgcotshwa amaqhamuka amakhola ave benesmile uma kuyikhona ingane zabo azikho. Yiko makushona ubaba ode ungumfundisi noma ode ungumfundisi, iy'ngane ziyavalelisa esontweni zibe unjengasithebeni nje. Zilizonde isonto ekade lisetshenzwa uyise iminyaka ngoba uyise wa-investa kubantu wanga-investa ey'nganeni zabo. Kodwa ngimemezele isitenga, kodwa ngimemezele isitenga sithandaza, kodwa ngithi bonke abantu abangena ngaleli tente inkosi ayibaphendule namhlanje. Sesingena ku-2026 inkosi ayibezwe namhlanje. Awukamemeza abantu abaduze inkosi namhlanje ayimthethelele. Awumina ngiyabamba angazi noma ufike uliftiwe, angazi noma ufike ulethwe umngane wakho, angazi noma ufike ulethwe umfundisi wakho, kodwa ukuthi angithi bonke abangene kuleli masikhulela ngo-12 engathi inkosi ngabezwa, engathi inkosi ngabathethelela, engathi inkosi ngabaphendula. Ngiyamemeza namhlanje yonke imithandazo oyithandaza iyaphendulwa, zonke iziprofethi ezashiwo phezu kwempilo yakho ziyafezeka. Yisokuthi angimemeze ngibhodloze umkhathi, zonke izinto ezaprofetho mazifezeke, yonke imithandazo eyathandazwa ugogo wakho mayifezeke, yonke imithandazo eyathandazwa uma wakho mayifezeke. Yokhala mashadala mashada, kodwa ngimemeze namhlanje ngithi imithandazo ayifi, futhi imithandazo ayibona namhlanje yavuza. sebeqinile sebebedala ngokwamehlo abo inzuku zokufa sikeduze ngoba nokhokho abadala la namhlanje ngomhla ka-20 mhla ka-31st ku-2025 ngiyababona abadala futhi nabo seyikhona lento ethi sesisebenzile kodwa namhlanje ngizwa kuthiwa umkhokheli and igli ukhozi umukhozi solukhathela inzipho solukhathela amehlo okubona nensimba sezikhathele kuyahamba mntakathango liyohlala emadwaleni kuhlala isikhathi eside kuhlubuka iy'nsiba kuhlubuka inzipho bese kusuka ivision endala
bese kuvuka ivision entsha. Maliphuma lapho la kade lihleli khona emadwaneni, malibona inhlanzi isemanzini, lusuka ngejubane licishe libe ngaphezulu kwelebhanoyi, kodwa bese lulidala lahamba lohlala ogwadule. Yabuya selusha. Ngiyamemeza kubo bonke labantu abadala abala endlini. Ngezwe ligugile, ngezwe futhi nani senithambisa inhliziyo. Ngiyamemeza mina ngithi nizofaka kanjani izindlu zamasonto bengazakhe? Nizofaka kanjani abazukulu benu bengakashadi? Nizofaka kanjani ingahamba uyovula imizi yabantwana benu? Ngiyamemeza wezalukwane zabo ezino-70 noma ningano-80 hlohlani ngegama likaJesu. Akubuza abantu bethi umasipala akagugi ngani, ubaba ubana akagugi ngani, ngithi konke kwenziwa kusha. Ningahambi kusenjena thanda ukuhlala. Bonke abadala bethu bangahambi manje. Silinde bakhumule igameti. Ngoba sinjenjenje kwi-ministry, sinjenjenje emshadweni, sinjenjenje kumabhizinisi ethu. Abantu abadala abaningi basheshe bafa bengasinikanga ingubo ukuthi how to survive in this world. Kukhona ama-tough times nama-challenges. Cela sibuyele kule vesi. Engathi uNkulunkulu angenza umusa abafowethu kubo bonke abantu bakwaDukuza. Engathi inkosi ingayifemele njengane yakaSolomon. Usho indoda kaNkulunkulu noma indlu ingayakhanga uDavide, kodwa usho kuyindoda ethandazayo. Okusho ukuthi okusho ukuthi uDavide wayethandaza wafundisa ngisho ingane yakhe, nabazana abafika bezokhoza noSolomon babanjalo. Ngiyamemeza namhlanje, ngezwa nje khona inqwabe yamakhosikazi asonta wodwa, amadoda ahlele ezindlini abuka iChiefs nePalace neSundowns neAfcon. Ngizogcobo namhlanje ngo-2026 sisavuka indoda itubano njengawe abesho unkosikazi ngapha bayede zibozisha ingane ngapha zithi uNkulunkulu kamana wabo awulanizwa wona bakwaDukuza namhlanje. Ngimemezela ugcobo nama-families akhonza inkosi namhlanje. Ngimemezela ugcobo phezu kwezibongo zenonke, ngibiza ama-families engathi ngavuka ubaba ethi bayede abesho unkosikazi eduze ethi ugcwele zisho nengane uNkulunkulu kamana wabo uyasabeka. Ngiyamemeza namhlanje nageza abasonta ugeza abangasonti. uNkulunkulu awuvala umthombo ongasonti. Zonke iy'ngane zethu mazazi khona uJehova phezu konke. Wonke amadoda mawazi khona uJehova phezu konke. Ngiyawabiza amadoda ngegama likaJesu. Ngiyawabiza amadoda abaduze ngegama likaJesu. Ngithi uNkulunkulu akakhuphule ensukwini zokugcina. Yabona ngizokhuluma in 10 minutes after 12 okunye, kodwa ake sithembe ukuthi kancane, ke sithembe ukuvula amehlo, ke sivule nenhliziyo. Kukhulu uNkulunkulu afuna ukuzosesula ngabe inyembezi. Ngoba njengoba kule pulpit ngizwe 90% njengoba kule pulpit engathi sibonga amasuit nama-weave kwabanye, sibonga amahili noThepisi ngokumbozini. La endlini ngizwa into ethi masingathiwa zivula iy'nhliziyo zabantu abanalo le nkonzo, kuthiwa sizihlole khona esingazi ukuthi ziphila kanjani. Ngiyazizwa mntu ngithini. La endlini khona abantu abanemibuzo bethi kazi uNkulunkulu ngenzani. Let's show nje ngesikhathi sami, let's show. Basikhathi manje. Tento sifana. Endlini
khona abantu abanenhliziyo ezaphukile babukhanyele ayona inomle ukuthi ufuna mhlanje ezomntaka 31 ayithe kushilo wanizohlala kuthi ngizwa lo sizokhokhelwa uNkulunkulu ayenzi imesi ayifulushi Jobe mfowethu mayisina uNkulunkulu ayidali disaster uNkulunkulu afukele umuntu ehlane indlela okuphepha ingekho yazizwa lezimbamgodi ezendlini khona izimbamgodi ezazithandaza kusesagadli side endlini khona ama-worshiper ayethi mayidumisa nqanqazela uTyler mawuthi upaka imoto ushonga ikhiyanga kuyamemeza namhlanje uNkulunkulu uzobuyisa konke kwahluka isikhonyane uNkulunkulu uzoduduza yonke imindeni kuyamemeza abantu bakwaDukuza nansi imzuzu ibheke ku-12 o'clock sizokwenza ama-declaration izoshuqa i-altare lasezulwini izwa amazulu evulekele kulendlu ngizwa inkosi awo bafowethu khona izihlobo zethu sabegqumisa ucricket esine sasitehlukile namhlanje sohogela impepho namhlanje sohogela impepho namhlanje sosebenza kwivesi elithi uJesu wathi mebhabhadiswa kwasho izwi lathi lo uyindodana yami ethandekayo izweni suka lapho uJesu uJesu wafa nishina amavule evuleki ngiyabhodloza namhlanje antoni ekhalisile ngofwebo namhlanje Yesu ngiyamemeza namhlanje antoni ekhalisile ngoJuni namhlanje kodwa ngimemeze ngithi ungangilungele ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakhe ngiyamemeza mina endlini bonke abantu abakhalile ngizwa kukhona umphongolo uNkulunkulu uzokhongozela inyembe zakho sajiya zibe intokozo Zakwenza kanjani kodwa ngithi ngibuka la emakhanda ethu ngathi wonke umuntu unesitaphu esikwakhe ngathi wonke umuntu unenkanyezi phezu kwakhe kazi kusho ukuthi bakhona abakwazi ukutolika khona engikwaziyo biblically mazihamba izazi zohlola ziyobheka umntwana zifuna ukumkhunga zimuphe izipho kuthiwa izwi lenkosi zazo holwa inkanyezi namhlanje ngaso u-2026 sobe sinenkanyezi noma ingangena emafini kwangasho ukuthi ngeke saphuma yahamba nabo inkanyezi yazofika yambona umntwana sanibona abantu bakaDukuza namhlanje le nkanyezi ayiphumi yongena emzini wakho le nkanyezi ayiphumi yongena emsebenzini wakho le nkanyezi ayiphumi yongena ebhizinisini lakho le nkanyezi ayiphumi yongena kuyo yonke into engasemzimbeni wakho sibheke kuwena 2026 kodwa ngimemeza njengoPholosi ngithi okokuqala kudlulile izwa ukuthi angimemeze ngithi bheka sekuvela kusha kodwa ngimemeza konke okwenzeke ngokuhla ngo-2025 kukhohlwe kuhle la siyakhona kunokuphila la siyakhona kunokuqoba la siyakhona kunempumelelo sikuyamemeza namhlanje na mina uNkulunkulu kusizile wangafa ukubekela izinto eziphakeme kodwa ngimemeze basheshe bahleka kanti inkosi kuzwile le minute bese siyathandazana yazi kunomama
ngicabanga ukuthi u-90% wabantu bonke including nami mangibezwa beshumayela lo mama oyinesifo somopho 12 years old. Cishe bonke abantu engisengibalalelile ekukhuleni kwami khona into abayishumayela iminyaka ethi lo sisi wahamba wafika wathinta umphetho wengubo wabusinda kwakhe wayesingabinyaka wathandaza wahamba odokotela ne-boyfriend yakhe yamlahla nenda yaphinde yamlahla ngoba kuthiwa wayenuka isifo sakhe lesokopha. Kuthiwa lo sisi wenze nje wenza a short prayer wathi nje mangeke ngathinta ngazo mina ngizwa wenza mfowethu chairperson weyouth wenza umthandazo wokholo ophenjalo wathi mangeke ngathinta wathi methu yasondela wafika kukhona iziphunga nezibandla zingungujese-ke center lo sisi kuthiwa wenze nje wayezemile kuthiwa wagaqa ngamadolo ephendla indlela waqhubeka futhi wenza umthandazo wokuzithoba othi bonke abantu bami ababizwa ngegama lami mabazithoba wathi bezithoba wathi bezithoba ukunuka isimeni sanuka kakhulu lawo madoda egcwele aqalaza umuntu onukayo abamba amakhala ethi khona umuntu la onukayo athi mekuyaqalaza abone wesifazane athi wenzane ezophoxa usiko lamajuda kanti usisi lalo mama lukhulu lo alunandaba namthetho. Kuthiwa wathi menuka bevula indlela iphunga lakhe lamvulela indlela elibe luqalaza befuna umuntu onukayo kanti ukunuka kwakhe kumvulela indlela. Khona into ezibuhlungu ezike zikwehlela uzisola abantu nosakhane uNkulunkulu kanti zivulela indlela ukuze ufike to your miracle, to your destiny, to your vision, to your dream. Wathi abashumayeli-ke bonke bakhothwa lokuthi wathinta khona into enkulu eyenziwa uNkulunkulu phezu konke. Amanesi alendlini nodokotela bazangifakazela akekho umuntu ongopha 2 days non-stop aqhubeka aphila. Ume ewe nemoto baze bathi ukholapsile ngoba igazi lophe kakhulu abese eshona. Ngeke umuntu angaphila 3 days igazi liphuma ubusuku nemini aqhubeka aphila. Nansi into engixakayo khona into eyenziwa uNkulunkulu. Unyaka wokuqala wama naye wangamphilisa wamthombisela kowesibili wangamphilisa wamthombisela kowesithathu ngiyavuma nizwa bafowethu wamthombisela kowesine kowesithupha kowese-8 9 10 nto yini enza ukuthi angafi lo mama. Umuntu ophila emhlabeni umuntu okakha uNkulunkulu une-reserve power awunikwa yonke onganiwa yonke ungafa. Wonke umuntu uNkulunkulu unamandla angaphezu kwamandla ambekela wona. Mawuthi le Nkosi ngiyakuthanda inhliziyo yami wonke ungithobe samane wabeke uwabekela ukuthi uhambo lwakho masifike entabeni uphela amanzi kubaleka abangani kubaleka unkosikazi kubaleka indoda kubaleka i-girlfriend kubaleka izihlobo zakho aphinde lamandla yolantu bakubuze bathi ujombe kanjani ku-2023 kanti le reserve power asinikwa yonke basinganiwa yonke singafa. Kodwa awotha ngimemeze ngathi kuthiwa amathiwa if I get tired along the journey usinika amandla. Awusangena ku-2026 singena namandla khona kade benqubile bethi ngeke singene kodwa ngimemeza ngithi sangena kodwa ngimemeze ngithi awungeni wedwa ungenayo nabantu bakho ungenayo nempahla yakho ungenayo nomndeni wakho ungenayo nebhizinisi lakho ungenayo nempilo yakho sivalanise izinto zingenangopho sivalanise izinto zingenangopho
sizokwenza imizuzu emihlanu non-stop